wami lapho ekhaya ngiyazi ungibhekile eSwaziland ungibhekile naphesheya kwelwandle ungibhekile onke ama province nasi isimemezelo esiphuthumayo sokuqala engizoqala ngaso bantu base empangeni uNkulunkulu unikhumulile ngoFebruary ngizobe ngikhona lapho empangeni eqala uFebruary Imbizo Hall qalani njengamanje bantu basempangeni nilungiselele ukuza komprofeti impilo iyahanjelwa aniphumeleli nje lapha ekhaya ngoba nahanjelwa kunabantu abaphuma baya eSwaziland baphuma baya eZimbabwe baya eMalawi baphuma baya emazweni angaphandle bevala umuzi wakini ungahlali phansi abantu abalala bathakathi ngaphandle babamba ama meeting ukuthi singamenza njani njoba ku December nje abantu abaningi bakulindile ekhaya ukuthi uzawubuya khona izinto abakulandela zona ozoyijampa ngifuna ukuthi ke ngomhla ka 2 ngizobe ngilapho 2 and 3 Imbizo Hall ngizobuye ngimemezele zonke inhlelo ngoba isikhathi esisasekhona ukuthi kuzoba inkonzo yani kodwa wena ohlala eThekwini uhlala kuphi uyofika ulale khona ngiyohlala izinsuku ezimbili phatha ingubo yokulala yobukhona empangeni eMbizo Hall uyophatha ingubo uyofika ulala usuke ekudeni uzohambe ngakusasa ekseni ngizohlala 2 days lapho empangeni ngoFebruary nasa sinisimemezelo ngimema bonke abantu emhlabeni wonke ngimema maQhawe ngimema ongelona iqhawe lenkonzo inkonzo yabantu bonke uNkulunkulu udinga bonke abantu abaneyinkinga ezihlukeneyo ngomhla ka 2 December and 3 sizoba nenkonzo enkulu mhla ka 2 ezongena December mhla ka 2 iyongena ngo7 ntambama ubusuku bonke inkonzo yokubonga unyaka sizobe senza imhlatshelo njengoba abantu behla nje bemakhaya beyobonga ema-altar emsamo emakhaya nathi sobe sibonga lo msamo wakithi lo ukuthi sibonga idalwa amadlozi wethu ithunywa zethu ezisilondele emsebenzini unyaka uqala u2023 until manje kuze kube lesikhathi ngibiza bonke abantu ngomhla ka 2 and mhla ka 3 iyongena ngomhla ka 2 ntambama ngo7 ubusuku bonke idonsa ubusuku bonke ngifuna uphathe indwangu emhlophe wena ozobe kulenkonzo inkonzo yokulayita amakhandlela phatha indwangu emhlophe kwa ozoyifaka ekhanda bese uphatha impahla emhlophe ozoyigqoka ngalolu suku lo mhla ka 2 ebusuku ntambama ngizoba nenkonzo yokuqinisa abantu abayemakhaya ngizobe ngiqinisa imoto ngizobe ngiqinisa abantu ngoba nabathakathi khona izinto abakulinde ngaze ekhaya ngizobe ngiqinisa abantu abaphele abantu ngomhla ka 2 siyoba nenkonzo ubusuku bese kuthi ngesonto ngomhla ka 3 ngo10 makuphuma inkonzo siyoba nenkonzo yokulayita amakhandlela silayitele kunabantu bakini abafela ezimpini kunabantu bakini abahamba becabene kunabantu ababephathe izikhwama zemithi kunabantu ababelwa izimpi bebulala abantu sizobakhanyisela ibani abanye baboshiwe abangenile ezweni lamathonga sobe sizobakhanyisela into zakhe ayilungi nje ingoba kuvaliwe wavalwa wena kwavalwa emathuneni kwathwetshulwa umhlabathi wamathuna kwathwetshulwa abantu bakini awusaphuphi ulala ubuthongo obokufa abaphela abantu ngomhla ka 2 and 3 soba nenkonzo yamakhandlela mhla ka 3 wena ozobe kulenkonzo ngiphathele ama 5 rand awu4 first ngicela ukuthi uye la khona kungena khona imali noma esitolo la kushintshwa khona imali kungena khona imali ama 5 rand awu4 uyishintshe le mali uze nayo la bese uphatha imbewu yakho ka 220 rand
yokukhanyisela idalwa zakini thina siyinkonzo yobuAfrika 2 and 3 abapheleleke abantu bonke abantu bese kuthi ngifuna abantu kulonyaka bathi mprofeti u2024 sifuna ukuphakama sifuna ukungena kulo 2024 baba nesibusiso nengelosi yakho ezosivulela izinto abanye bazobe begcwele emathaveni behlukanisa unyaka abanye behlukanisa ngamacricket ngifuna abantu ake uzohlukanisa unyaka nomprofeti wakho lo 2023 ngomhla ka31 ngizobe ngila busuku bonke sobe sihlukanisa unyaka la enqabeni phatha ingubo yokulala sobe sikhona la ubusuku bonke mhla ka31 sihlukanisa unyaka phatha ingubo yokulala ukudla sobe sihlelile yonke into ukudla sobe sihlelile uma ufika eGoli uzawufona ikhona imoto zomprofeti ezokulanda lapha ePark Station noma MTN gibela wena ofisa ukuza gibela fona njengamanje wena ofuna ukuza fona njengamanje kuthi ngomhla ka1 ekseni ngo4 ngiyobe ngifaka abantu empophomeni ngizobe ngizokugeza ngizokuphakamisela ngiphakamisa ithunywa zakho ngiphakamisa izinto zakho pophoma ngizogeza empophomeni ekseni mhla ka1 sothi masiqede ukuhlukanisa unyaka bese kuthi mhla ka1 bese ziyaphuma imoto zibheka empophomeni emanzini la khona ngizogeza siyongena ekseni empophomeni impophoma ineyidalwa zakhona impophoma isibusiso ngizokuphakamisela isithunywa sakho ngizothi 2024 ake ungene nalengelosi kamprofeti abapheleke abantu bonke abasuke all over South Africa so besinonkonzo enkulu ubusuku bonke abaphela abantu mhla ka31 December ngiyakumema eCape Town ngiyakumema eSwaziland ngiyakumema Zimbabwe ngiyakumema eMozambique ngiyakumema Free State ngiyakumema Durban ngiyakumema eMpumalanga ngiyakumema Giyani ngabala ngithini Limpopo abaphele abantu ngomhla ka31 December ngo4 ekseni ngiyokufaka empophomeni mawuqeda lapho ngizogcobisa amafutha engiwalungisile ukuthi ngigeze ube nenhlanhla wena ozobe ukhona kule nkonzo phatha imbewu yakho ka300 wena ozosetshenzwa ngoba kunabantu njengamanje abazokusebenza abaphumile bashona kumuntu ophethe izinto zokumnyama ukuthi u2024 into zakho zime singanyakazi ngizokusebenzela ukuthi imithi yabathakathi ingasebenzi abapheleleke bonke abantu lapho ngomhla ka31 ngithi come umprofeti uyamthola 1 on 1 ngiyatholakala ulesine uyamthola 1 on 1 500 ukubona umprofeti wakho nginazi iwasho yonke inhlobo yiwasho wena odinga imaterial iwasho zomprofeti fona njengamanje nanka amafoni sizokuphosela fona njengamanje sikuphosela ngithi abaphela abantu 1 on 1 ulesine uyamthola umprofeti umgqibelo uyamthola umprofeti yisonto uyamthola umprofeti ngithi come abaphele bonke ke abantu kulezi inkonzo zonke iwasho zobe zikhona ngiyabonga lapho abantu basolundi kade nginani lapho bantu basolundi ngiyabonga lapho ko Standard Tone awungabala ngithini eMpumalanga ngibale ngithini eScott bantu baseScott sanibonani eMpumalanga sanibonani oLunti sanibonani Durban ngiyeza lapho eThekwini ngihlale nami ngiyeza ukuthi niyakhala ukuthi ngahlala i1 day ngiyeza eThekwini ngizofuna indawo phakathi eThekwini maphakathi nalo iTheku kuloko singahle sithola indawo eCaris Fountain phakathi nedolobha ngithi ke uDr X uyanithanda kakhulu abapheleleke abantu lapho ngomhla ka2 and 3 zika December soba nenkonzo enkulu yokubonga unyaka fona njengamanje mawufuna ulwazi ngizobe ngithandazela ngizobe ngikhipha amadimoni ngizobe ngiqinisa abantu pophoma ngomhla ka31 ka December 31
31 ngizokusebenza ukuthi u2024 ngizokuphakamisa uzofakwa yimina qobo lami kwimpophomo ngizokufaka kwimpophomo ngigeze unesilwane unobumnyama unamabhadi awuphuphi uma uphuphu yakhohlwa ngizokufaka empophomeni uthi uNkulunkulu angufaka empophomeni kulo 2024 ungena ugezekile amaphupho wakho kugezeke inhlanhla zakho kugezeke yonke into yakho ngithi ke ngiyanithanda kakhulu buka njengamanje nansi inkonzo enamandla ngithi wena unengane edla ama drugs phatha impahla zayo mawuza la kumprofeti unengane njengamanje ephethe uphuzo olidakayo isilala esipotini abiyeke kutshwala ngithi phatha impahla zayo unengane ebhema insango phatha impahla zayo ngizokhulekela impahla zayo ukuze into zakho zilunge ngithi come abaphela abantu enqabeni maQhawe I love you njengamanje niyangibona ngibhekile njengamanje I love you umprofeti wabantu lo bye bye Dr X goodbye bye bye ngiyanithanda kakhulu buka njengamanje so dibana khona nginondodana lapha bawethu okhona There's a son, fellow. Amlokhuze mama umlethe ngapha Bring the young one in front. umprofeti lona bawethu This one is a young prophet here. Woza ngapha ungawe phela okay bawethu Fellow. uNkulunkulu ufuna ukuthi bawethu simbonge ukuthi We need la to kungekho khona appreciate indlela God uNkulunkulu where there's uyafuna no path. God can pave the way. khona into engifuna ukuyisho There's something that I want to discuss with you. kuwe okhona la To you fellows that are present, yazi ukuthi noma ukhona la must be aware as we are present. izitha zisekhona ezikulandelayo Enemies are still after you. ngoba nibona nasi isipho You see the gift, the Ngifuna precious ukukhuluma one. ngaso I nje want to speak namhlanje. on a precious gift Ngoba today. nisibona. Because as you can see, isipho it's a esihlukile gift, the unique one. It's very precious. kuvuma imithandazo The will of the Kwavuma prayers, abasemoyeni. spiritual beings are also willing. lungile abathakathi Which is iminyango sorcerers, basayivalile still kodwa lock isikhathi the sabo door. siye There are zizovuleka times around the corner. Uyangizwa They'll mntanami? be vacant open. Can you hear me there? lethi kulungile I said it's very well. lungile It's very well. uhambile uyihlo The father left. washona unyoko The mother departed ngenxa yesandla because abantu of those people kodwa leso sandla that had. ngeke kugcine sona They will not end up doing that only. ngiyala lento enisho ukuthi umuntu uhamba Everyone bonke abantu bafa ngoba is sebebiziwe cha because it's a God's amanga will. lawo That is a blended khona time. abantu abafa People isikhathi are dying singakafiki when their time is kodwa not yet babulawa due. ngenxa They are yobuthakathi because of the isikhathi sabo sorcery. Their singakafiki time is not yet due. kodwa mina ngizosho I kuwe come to say to you, ukuthi khona isikhathi esizayo there is a time and a season that's coming. noma uyihlo Even kungashona your umndeni father, wonke everyone can get Usale killed and wedwa. die. You are alone there at home. kodwa ngiyaprofeta I prognosticate Inzalo yakho offsprings. iyoba They ngangesihlaba will be like solwazi this, the sand of the seashores. awungizwa ukuthi You ngithini don't understand the prophet. uNkulunkulu akakhuluma God manga is not a fabricator. Ngomuntu wakhe. Against his Ngiyakutshela person. mntanami, I'm telling you, my noma child. ngathiwa ifamily yakini iphelile All of them are bayibulala finished. isikhathi Kid, when they singakafiki come, sewusele you wedwa come, you are kodwa alone. wena osele No, you, they are inzalo alone. yakho Your iyoba offsprings, ngangesihlabathi they will be solwandle multiplied. njengaprofeta I ngithi prophesy. inzalo I say your yakho offsprings, iyoba they ngangesihlabathi will be like solwandle the seashores. Ikiza! Surely later. ngeke kugcine abathakathi
Sorcerers Ngeke kugcine are not izitha. gonna make it. Ngiyaprofetha. I prophesy. Ngeke kugcine izitha zakho. Ngeke kugcine izitha zakhe zithakatha umuzi wakini. Zonke zizoshabalala. They will vanish and come to die. Abagulisa ingane, abagulisa ingane zakhe, abagulisa umuzi wakini wonke. Abenza ukuthi kungangeni imoto ungashadi. Ngeke kuhlale kunje. It's not gonna. You are never. Ngiyaprofetha. You are never. Never. Noma wena mntanami Yo, my child. ungasangenanga emshadweni. Married. Ungazange usawuthola umshado. get married. Kodwa inzalo yakhe esemva kwakhe izongena emshadweni. They'll get married. Ngoba wena ukhona. Definitely. Because you are present. Ubambelele. You are Sengathi standing. ungasho You are ukuthi izongena leading. emshadweni. Oh, they will get married. Generation young. Ayizongena. They'll get married. Abababulale. They can kill them. Kodwa khona abangeke bababulale. People, they can't kill those. Njoba ubona As umama you can see, Mother Prophet, ngithule ngimbheke ithi Very quiet. umama usephethwe Yeah. isistress Ngcindezi. sokuthi uzalela phansi. Oh, children are passing on. Akutshela mina ngithi I'm mina telling you, I wemntanami say, my Mawulokhu la. child, kid, as a present, ngiyakutshela I'm telling you, ngelinye ilanga one day, khona ama security there are izimfihlo oyowezwa that will be disclosed abulala umuzi wakini. that are responsible for destroying your family. Ena mzukwane uwezwa When you hear those things, ayostopeka. they'll come to an end. uNkulunkulu lo This is God. akadlali lo nkulunkulu Not taking elimlandelayo. jokes. Your God. Alilandeli fake No, la. this is not an. uNkulunkulu wami uyaphila. No. This one is alive. uNkulunkulu wami wangivuse ekufeni. Resurrected me from Inhlamvu all 4 the bullets bullets. ezine inside my tongue. Bathi abantu Dr. X is died. Dr. X is no more. Bathi impilo iphelile Oh, ngoqaba life ngeke came to an aphile. end. Aba- No, Yeke Oh, ngitshele. let me tell you, fellows. Abanye bavuka Some people phakathi la. woke up right Bathi inside abanye there. hey akasekho They lo refuse, qaba oh, yoqaba that one loyo. is no more, Abanye that one is kade no more bebehleli in the system. phambili. No, Athi no. mangisesibhedlela No, when I was ICU. hospitalized Baqala there, abanye intensive bathi care, ngeke sabuya they saw loyo. he's not going to make it anymore. Bathi loyo. That one. Abasho ukuthi bathi They lala said- komntanami ngelinye ilanga. One day, Lo muntu othi uyamthemba. person that you rely Uyena on, oyothi he's the "Oh, one. usitshela ngaleyo Oh, nto." telling about that one will be Uyoba belittled. yinto. You will become like this and Don't belittled. trust anyone la Ungathembi emhlabeni. umuntu, yeah, on earth. Themba uNkulunkulu namathonga akho la God and emhlabeni. ancestors only. Sahlangana ke ngase ngithi ake sihlanganeni baprofeti We abashayela met. ngathi ake All of sikhuleke. them. Bathi Let us asikhulekeni. pray together. Sakhuleka. We prayed. Sakhuleka. We prayed. Saya entabeni Went to the sakhuleka. mountain and Nginitshela prayed. manje I'm secret. telling you, in faith. Sakhuleka entabeni, sakhuleka entabeni, sakhuleka entabeni. Zavela iprofeto. Then prophecies came up. Kwathiwa lo mntwana ngeke The afe. child is not going to Lo mntwana die. uzoba isibusiso. will be blessing, Uzokwenza man. izinto Will do ezenziwa things ubaba no wakhe one done by the nengaphezulu father. ngoba nimbona nje. He will Kwathiwa lo even mntwana lona this one, uzokwehluka. he will be Uzophilisa different. abantu. Lalela. Listen here. Njobe khona lo mntwana. Present here. Lalela ngintshela. Listen, let me tell Njobe you. khona lo mntwana present, yeah. elangaphakathi Inside. ngineshow ukuthi kuba khona My kwakhe la present, kukhona izinto ezovuleka la will be released kubantu in the abaningi life. langaphakathi You stand up wothi zizovuleka be released wothi and zizovuleka wothi zizovuleka wothi zizovuleka sit down You may sit down. ngoba lengane This child, ingane esiprofeto this one is prophetic. ivele ngesiprofeto Came up through prophecy. abanye bayibona abaprofeti Abe, bathi so hayi khona this one. khona into ezayo weshwabada khona into ezayo wemprofeti ikhona inkinga ezayo ikhona inkinga ezayo mntwana ikhona inkinga lalela uNkulunkulu into engiyicelayo What I'm begging to God. i1 njengamanje Yinye impela. makamvikele lo mntwana
Let him get a protection. Ngoba Because njoba enje it's like this. izitha azilali Enemies namanje. are not at peace. Okay. Lo mntwana ke ngoba nimbona As you can see, the child. today Namhlanje. ngizombusisa la. I come to ordain him. Uma ngimbusisa After that, ngifuna zonke izingane. I want all the children. Kukhona izinto There are things engizoyikhuluma kule ngane la. that I'm going to utter to the child Ezisibusiso. that are a blessing. Ingane yakho Your mawuyizala. child, if you Uthi give birth uNkulunkulu to a angitshele. child, God says I must tell you. Mawuyizala If ingane you are yakho giving birth to izalwa. a child, Nginikeza namhlanje I'm isiluleko. giving you an advice. Ibusise ingane Just yakho bless the isencane. child Wena who is wena still baba an wayo. infant as a father. Mntanami My child, wena akuyikuhlala wayini natshwala phe kwakho. no fermented drinks will come in your life. Ukahleke mntanami ngoba nabo utshwala Very well. abungeni ngisho emagcekeni It's not even ekhaya at akababa wakhe home there abungeni. where your father is. No Angithi ndodana, beverage, abungeni. alcohol, not prohibited. Bavalwa mntanami into esiyavalwa Lord, leyo kudala that kwathiwa thing kwathiwa ngendutho kwaxaba. It's prohibited. Kodwa Nothing's siyakholelwa coming in. emathongeni. We believe to the ancestors. Therefore, Ngisazombusisa I'm going to ordain ukuthi him. iwayini utshwala Fermented drinks abuyi kuhlala phe kwakhe ube nenhlanhla cannot ke yena touch. Very fortunate. ngoba ngivala esemncane. I'm just stopping it. Why you still Ngistopha tender? esemncane. Ngiyayimisa, he's still young. Ukhula nesibusiso ngoba Grown abaprofeti prophets. abaprofeti The bambonile prophet, they saw him. nami ngimbonile I also saw him. nabanye bambonile. Others saw him. Amandla Pow. awahlala ephekweni. Apostle. Yes, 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 yes. Hey! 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 Into ekuhluphayo. What's bothering you? Into ekuhluphayo. What is troubling Nansi, you? nansi. There is Iyanyakaza. just checking. Iyanyakaza. Just checking. Hayi! Hayi! Amandla, Power. baba somandla ngiyabonga. Almighty God, I thank you. Ithunywa Messengers zikamoya of the Spirit. asahlele Let phezu them come upon bonke ubumnyama. all the darkness. uNkulunkulu wamakhosi God akethohlala. of our monarchy. Ngithumela amandla yonke le ndawo. All over this place. Ngithumela umlilo power masithi. Fire upon this Ngithumela child. umlilo power masithi. Fire upon this Ngithumela child. amandla. Njengamanje Right now. evil spirit. Moya mibi. Hey, busaka bana. Being at their side. Naka amandla. Hey, power. Naka amandla. Hey, power. Yes, uyakhululwa. We are released. Uyakhululwa. We are delivered. Something happened. Khona kwenzekile. Khona kwenzakalayo Khona la. kwenzekala. Ingelosi Angels zikamoya Of the Spirit. ziyasebenza they are njengamanje. working now. One by one. Oh, kunye ngamoya. One by one. Kunye ngamoya. Hey!
zakho I'm namhlanje. releasing your monies today. Imali zakho ngiyayivuna I'm namhlanje. releasing them today. Ngiyayivuna I'm namhlanje. releasing them today. Ngiyayivuna imali zakho I'm releasing them namhlanje. your monies today. Ngivula umsebenzi wakho namhlanje. Your business here. Ngivula imali yakho, ngivula imoto yakho namhlanje. Ngivula impumelelo namhlanje. Your financial breakthrough. Ngivula umlilo. Siyakhothama ithunywa. Messengers. Siyakhothama ithunywa To zezulu. you, messengers of planet Earth. Siyakhothama ntambama. This afternoon, Thatha indawo yakho. take place, cover your Thatha indawo gap. yenu. Take place, cover your Yileyo naloyo khona makavulwe. must be released. Makuvulwe amaphupho. Release the Makuvulwe dreams. ibonakaliso. Visions must be released. Maqaqeke Let the imali. monies be released. Maqaqeke Let imshado. the marriage be Maqaqeke Let imoto. the miracles come. Maqaqeke Let imizi. your homestead be released. Makushabalala izitha. The enemy is finishing. Bonke laba bantu ongiphemona. People that who gave it to the Bonke laba prophet. bantu ongiphemona. People that who gave it to the prophet. Mabavikeleke Must be protected here. lapha ngaphandle. Outside there. Kuzo zonke izitha All the enemies. esilwa They nabo are against them. emsebenzini Where they are working here. ey'ndaweni abahlala kuzo Staying here. emakhaya. All of them come. Ngithumela ingelosi Angel. enamandla Powerful. enamandla enamandla. Ubani okhuluma la? Who's speaking here? Ubani wena? Who are you? Uba wena? Who are you? Nifunani kule ngane? What do you want to the child? Impumelelo yakhe sambonezela ukuthi uzophumelela sambonezela sifuna ukumbona ephumelela Nilandwe phi namoya? savala umqondo wakhe ngisho esikoleni sasingafuna aphumelele ingakho safaka samphazamisa nasesikoleni Nilandwe phi nina? manje ngeke aqhubeke futhi Nilandwe phi? angeke Where collected from? sitshela lapha Nifaka obani la? Who put you in there? Nifaka obani? kuthiwa singasho Eh? kuthiwa singasho Amusa ngapha phambili. Put her in front. Liyasha. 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 Pumani. Get out. Pumani. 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 Nathi yasha. Nayi yasha. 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 It's burning. Yasha. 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 Now swing. Now just swing. Yasha. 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 Baba. We are up. What's up? Yasha. Yasha. Swing. Yasha. Swing. Out. That's all. 1, Go. 2, Go be. 3, Go cha. 4, Go. 5, Go cha. 6, Go to. 7, Go skombe. 8, Chaka lobe. 9, Chaka lolo. 10. Mntanami, My child, ngizokukhulekisa I uyangizwa come to pray with you. kakhulu. Too much. You are free today. Khululiwe, we are Khululeka liberated. namhlanje. Bethuna komlilo. Son of fire. Bethuna komlilo. Son of fire. Natsho iyasha. Burning. Iyasha. It's burning now. Iyasha. Burning now. Iyasha. Burning now. Natsho iphuma lento. Get the fire. Nathi yaphuma. Going out. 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 Iyasha. Iyasha. Just burning. Nifunani la? What do you want? Nifunani? What do you want? Nifunani? What do you want? Uyandazi mina ndukubani? Uba wena. Uyandazi mina ndukubani? Ubani? Who are you? Ubani wena? Who are you? Ubani? Hey,
Yey. Yeah? Nisawathani la? What are you coming to do? Nisawathani? Yo. Nisawathani? What are you coming to do? Diegeni. Ha? Diegeni. Ha? Diegeni. Usawathani apha? What are you coming to do? Usawathani? here? Usawathani? What are you coming to Dithi do? diegeni. Ufaka obani la? Who put you in? Ubuya apha wena? Where to come from? Hey. Yo. Buyisa umagezana. Magazana, please. Amafutha asentabeni. All from the Yasha! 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 Come on now! Get up! Come on in! Get up! Come on in! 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 Yasha! Aisha sweet! Let it get better. Aisha sweet! Aisha sweet! Aisha sweet! Aisha sweet! Aisha sweet! Better stop. Yes! Come on! Yasha! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mntanami, My child, imena uyihlo. I am your biological father. Namhlanje ngizokubusisa. Today I'm ordaining you. Akuyi kuhlala wayini phezu kwakho. There will be no fermented drink on your mouth. Akuyi kuhlala tshwala phezu kwakho. Let there be no alcohol to your mouth. Akuyi kuhlala gwayi phezu kwakho. Let there be no tobacco coming through your Akuyi mouth. kuhlala wunga phezu Let there kwakho. be no iziyobisi in your Akuyi life. kuhlala imimoya Let there phezu be kwakho. no spirit will rest upon you. Imini uNkulunkulu I wakho am the wasemhlabeni God, the okuzalile. God who gave birth to you. NguNkulunkulu wakho I wasemhlabeni am your mntanami. only God, my child. Nkanyiso, Kanyiso. nkanyiso. Kanyiso. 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 Zonke izizwe All the nations, asigobhozele kuwe. Let them flow towards you Emini nasebusuku. day and night. Ngimema zonke izizwe inviting all emagubhini the omane nations from omhlaba. all the corners of the world. Wonke umuntu oyofika kuwena Everyone will come to you while usasemncane. you're still young as Yiba ingane be a yeyimangaliso. child of miracles. Yiba ingane Be a yeyimangaliso. miraculous child. Zonke ingane All the eziyodlala children will nawe. come and play with you. Mayithola ukuphila Let them get ibusiseke. healed and get delivered. uNkulunkulu Be blessed. mntanami God, my child, Makakulondoloze. let him save you. makakugcine Let him save you. kuzo zonke izitha All the enemies Eyibhekene that nami. are against you. zonke izitha All the ezilwa enemies that come nami fighting against the Ngenxa prophet yakho. because of you. mazingawutholi Let him umphefumulo not wakho hold your soul. ngiyakubusisa I'm namhlanje blessing you. I'm consecrating you today. ngiyakubusisa mntanami I'm blessing you and I'm ordaining you Ngiyakubusisa today. namhlanje. I'm ordaining you today. Ngiyakubusisa I'm namhlanje. ordaining you today. ngiyakubusisa I'm namhlanje consecrating you today. ngithi I ungumprofethi say, you are a prophet. ungumprofethi You are a phekwazo zonke prophet. izizwe All the nations will Ngiyakubusisa come to you. namhlanje. I'm blessing you. ngiyakubusisa I'm namhlanje consecrating you. You ungumprofethi are a prophet. You ungumprofethi are a prophet. You are a ungumprofethi prophet. You are a ungumprofethi prophet. ngikunikeza Give amandla I empower you empiliso Of healing. ngikunikeza amandla Empowering you okubusisa to abantu bless people. ngikunikeza amandla Pure. ngiyakubusisa I'm blessing namhlanje you today. ngiyakubusisa Blessing mntanami you, my child. kanyiso Oh, ngiyakubusisa guys, I'm blessing you today. ngikunikeza I'm induku empowering you the road eyokunqoba to izizwe conquer all the nations. ngikunikeza No, induku no, no, the road eyokunqoba to izizwe conquer the nations. ngikunikeza induku I'm giving you the road to yokunqoba izizwe conquer the nations. ngikunikeza No, induku no, no, the road yokunqoba to izizwe conquer the nations. ngikunikeza I'm giving you induku a road yokunqoba to izizwe conquer the nations. le duku mntanami This road, Noma my child, ngingasekho even emhlabeni, if I'm not in existence, uNkulunkulu if engibizile God is calling the prophet ezweni lamathongo, on the realm of the ancestors, le duku iyosala this road nawe. will remain with you. Le duku iyosala The road nawe. will remain with you. Le duku iyoba The road kwaXaba. will be there to the club Iyoba of kwaXaba. will be there to the club of Le duku families. ngikunika yona. I'm giving it to you. uyobeka abantu izandla Uyothandazela uyothandazela ngayo for the people. Ay, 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 ay.
Odadewabo abese ngapha odadewabo baba abancane. Uzana ngapha. Sisters, Dadewabo, ubusethu la khona. sisters, siblings, please. Usethu la khona ehle Where is she? aphuthume ngapha ngaphambili. Let her come in front. Boza ngapha. Ndodana, Son, bheka unyoko, look at your mom. bheka odadewini. Take care of your sister. Ndodana, Nkanyiso, Kanyes, ngiyakubusisa. I'm blessing you. Bheka unyoko, Take care of your mom. bheka bonke Take odadewini. care of your Inkosi sisters. kubusise, God inkosi bless you. nibusise abantu God bami. bless all of you, my kids. Thank you. Yaba. Ngiyabonga. Mama mina. Do you know the prophet lady? Oh, awuqala ukungibona. Ngakubona Petrative. Not the first time. Dala. Yebo baba. Long time. Weza kuma 1-on-1 le. Yebo Did you baba. go for one-on-one? Oh. Consulting. Mama, Mother, Yebo baba. uNkulunkulu kunento mama okumele yenzakale ekhaya kini. there's Angithiwa ngeso. something that should Yeah, happen Baba. at home. Okumele ukuthi ngiyivale ngistophe manje. Let us should put it Ngizwe to an mama. end right now. Size Wena mama khona ithuna elizokwenzeka ekhaya kini. Wena mama uzongcwaba wena. You're going to bury somebody. Ngibona ithuna, see the ngibona grave. ukhala, I see a weeping ebese man. ngibona umuntu someone osefile, who's osehambile deceased. One ekhaya bad, kini. bad Lapha horror. ngibona ibhokisi, There I kodwa see leli the bhokisi cups alikakaveli kodwa liseduzane. Coffin. It's around the Yebo, Baba. corner. Mama. Baba ngiyalibona. Eh? Ngibonisa baba. Ngayiphupha baba. Lebhokisi. Mama unengane ezingaki? How many children, mother, do you have? Zu 5 baba ezi2 zashona. Sele 3. Bawu 5 baba. Bayibawu Only 3? 7. 5. Okay. Sele ngaki? 5. 5 baba. Amahlanu, okay. Ziyasebenza lezi? Are they working? Cha ke baba. Ayisebenzi. Nomunye wendile manje. Unemployed. Okay. Laba abanye bayafunda kodwa bayayeka esikolweni. Konke baba kulungi. Mama ngibona isikhali la. Mama, I Ngibona isikhali mama. The whopper. Ngibona isikhali. I can see the whopper. Mother, Mama ingane zakho ziyaphila njengamanje are they zonke. okay, all the children? Siyaphila lezi zu5. Kodwa lo umfana useyidakamizweni. Manje baba bayangifonela bathi sebamshayile. Yeah. now. Drobheni. Angithi into engiyibona This is what I can ngiyayibona see mama. now. Kuthiwa useshayiwe manje. Beaten Yebo, now. baba. Awusingi ngibona ithuna See njengamanje. the grave right now. Baba. Ngicela uvale baba. Yinto oyithola angithi ungizwile ngikhuluma ngethuna. Yinto spoke about the oyithola manje manje Right now. Yebo baba. ukuthi useshayiwe. Yebo Beaten. baba. Angeke afe mama. Ngizalivala ithuna He's njengamanje. not going to Yebo, die. The Baba. prophet I'm is going going to now. put it to an end. I'm going now. Saying yaha. I'm a prophet of God. I'm going now. Prophet kaNkulunkulu sengiyahamba. Ngivala ithuna. Closing the grave. Ngivala ithuna. I shut the pit. Ngivala ithuna. I'm closing the grave. Ngivala ithuna manje. I shut the pit right now. Ngivala ithuna njengamanje. I'm closing the grave. Ngivala ithuna I'm njengamanje. stopping the grave. Ngivala umgodi. I'm stopping the pit. Makungafi umuntu. Let there be no one dies. Ngithumela inkemba. And send a sword. Ngithumela inkemba ongiphe Send a yona. sword and gave it to the prophet. Ngithumela inkemba A yasentabeni. sword from the mountain. Akwenzeke Let isimangaliso. the miracle happen. Akwenzeke Let isimangaliso. the miracle happen. Akwenzeke Let the isimangaliso. miracle happen. Mama ubani igama lakhe lono oseshayiwe now? What is his name, Usizo, mother? baba. Ngusibusiso. Thiwa ushayo bani? Who beat him? Ngabantu edrobheni baba. Edrobheni. Yebo Town. baba. Yinto enzeke nini? When did it happen? Manje baba. Manje. Yebo Now. baba. Iyo lento ekade ngiyibona. That is what I visualize. Which prophet? Because ngibona ithuna I see the grave. ngiyalivala. I'm stopping it. Ngiyalivala. I'm shutting it. Abamlimazanga? Did it get Uthi injured? ulimele.
uthi usisi wakhe ulimele Abamgwazanga? Not stepped. bamgwazile bamgwazile Yeah. Hey! Hey! Ay, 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 hey! Baba onamandla, Powerful ngiyabonga. God, I thank you. Wena owangivuse ekufeni, You resurrected me from death. wabuyisa umphefumulo wami Returned my ezweni soul likamoya. from the realm of the spirit. Ngenxa yalomama, Because of this lady, makwenzeke isimangaliso. let the miracle happen. Ngiqalekisa idakamizwa emzini Cursing walomama. the drugs on this woman's home. Ngiqalekisa idakamizwa Cursing emzini the walomama. drugs where she comes from home. Ngibusisa abantwana bakhe namhlanje. Blessing her offsprings. Ngenxa yakhe baba, sule Because of inyembezi this lady, lomama. wipe off the tears. Mama come, what's that mama? Ngivule izinto zakho. Let me release your things. Balenyanga, What's a month? May, June, Amen, Baba. July, ngizozwa okunye. Amen, Baba. Ah. Ngifuna wena baba, want to khona find umuthi out. engifuna ukukhipha. Amen, Baba. There is Angithi a angizwa baba. charm that I want to take out. Khona umuthi engifuna ukuphathi ingxabano ngiyabona khona ingxabane ke ngizokuhlala yona kakhulu. Amen. The controversy, I'm not going to. Khona ingxabane ke yaba khona. Kunjalo, Baba. Controversy Angithi that baba. was there. Kunjalo, Baba. Abakhona impela Isn't it? ingxabano. Phakathi kwami nabashana abakhona impela ingxabano. Yeah, Abahamba ikhona nokho. ingxabano ngiyayibona ngizoyisolve yona. Amen, Baba. I-problem Suffering, khona umuthi wena baba sorcery charm. omubi Amen. Evil. okwahanjwa kwayiwa Consultant. kuwona enyangeni yakhona Native doctor. ephatha umuthi omubi. Got Amen. sorcery charm. Igama very evil. lalo ibizwa ngo-Dr. Mkhwanazi. Amen. He's called Umkhwanazi, udoctor. Ukuzwa ngalowo nyanga. Ngiyizwa impela Eh? ngalo nyanga. Ngiyizwa ngalo nyanga, Baba. Ngiyayikhumbula manje. Ngathi ukuyikhohlwa kuqala ngiyayikhumbula manje. Oh, uyayikhumbula. Ngiyakhumbula Dr. Mkhwanazi. Amen, Dr. Baba. Mkhwanazi. Ise Potterford. yeah. Potterford ibizwa kanjalo. Ngoba kuvela igama Potchefstroom. Yeah. Potterford ibizwa kanjalo. Potterford, yeah. Baba, amen. Well done for. Le nyanga wona baba iphethe Sorry, into efike ngixake. What confuses me? Khona amagama ewaphethe and then ngibona wona baba esimoyeni Amen. kunento efuna ukuhlakaza umndeni wakho. Amen. Amen. Kunjalo, Baba. Kunjalo. Ngizela. Angithi angizwa. Yeah, amen. Amen. Kodwa manje mina ngizosebenza manje. Uyangizwa baba? Amen, Baba. Ngizoyisebenza manje ngila. Amen. Amen. Ngikubayela kusuka manje lento ngizoyilungisa kusuka manje until to July. I'm gonna Kuthi repress kufika it. lapho uzobe usubona ithelo. When it Amen, comes Baba. if fruits, Uzobe usubona ukuzwana. see Baba, communication. Ngiyajabula kakhulu, Baba. Uyangizwa baba? Ngiyajabula kakhulu, Baba. Uzobuya uzongibonga. Zibuye You're gonna ingane come back to kaDadewethu thank ihlele me. entabeni. Ingane kaDadewethu ithi zozahamba sacabana zahamba zihlele entabeni ayibuyi. Ingane. Amen, Baba. Children, Nansi ngikhipha lento. I take it out. Ayiphume. Nansi. Awusi now. Ngiyahamba manje. I'm going. Nakhe now angisekho la. I'm no more available. Nakhe ngihamba. I'm going. Nakhe ngihamba. I'm going. Ngiyahamba. I'm going. Ngihamba njengamanje. Right now I'm going. Nakhe ngiyandiza. I'm Amen. flying. Nakhe ngiyandiza ngisemoyeni manje. Flying Amen. the air. Ngiyahamba. Amen. Going. Ngibona indawo elulwandle. Amen. I see the hype by the sea. Luseduzana ulwandle. Seduze Is it kakhulu. near Baba. there? Hamba ngenyawo seduze impela. Oh, Amen. okay, uhamba ngenyawo. Hamba ngenyawo uma ngelwa. Barefooted.
Okay. Nakhe ngithatha. I'm grabbed. Now. Manje. Oh yeah. Ngiyalikhipha lwandle. Take it out from the sea. Ngiyalikhipha lwandle. I take you out of the water of the sea. Nakhe ngangena I nakhe pla- ngangena olwandle. I plunge the sea. Ngikhipha izinto zakho lapha Take evala out khona. your matters where they are lost. Nazo ziyabuya. They are Amen, coming Baba. back. Ngithi ngiyayibuyisa manje. I bring them back now. Now ziyabuya. Manje, they're Amen. coming back. Now ziyabuya. Amen, Who Baba. manje? Now They're ziyabuya. coming back. Amen, Now Baba. ziyabuya. Coming Amen. back. Amen. Ngiphinisela kule nyanga. Amen, Baba. Okay, ngiyahamba manje. I'm going. Ngiya kule nyanga manje. Going to the Amen, native Baba. doctor now. Ngiya kule nyanga Going to manje. the Amen. native doctor now. Ngiya kule nyanga. Amen. Native doctor. Ngiyakuya kule nyanga. Native Amen, doctor. Baba. Ngiya kuyo phakathi manje. Amen, Inside. Baba. Amen. Ngiya kule nyanga manje. Amen, Enter Baba. where the Ngiyangena doctor ngegate. is. Enter the Amen, Baba. sango. Ngiyangena ngegate. Amen, The Baba. gate. Ngiyadabula lapha. Amen. Amen. Nansi indumba. There is a Laba shrine. bantu There is njengamanje. a shrine. Baba. People. Laba bantu. Amen. People. Laba bantu bahleli People ngaphandle. Amen, outside. Nakya. Amen, Baba. Nakho bayasebenza bagqoba imithi. Working. Bagqoba All the imithi. sorcery charm. Charm. Nansi herbs. njengamanje. Busy with the herbs. Ngiyangena That is endumbeni. it. Enter the Ngiyangena shrine. endumbeni. Enter the shrine. Ngiyangena endumbeni. Enter the shrine. Ngiyangena. Enter the shrine. Ngiyadonsa. I take it out. Ngiyadonsa. I pull. Ngiyadonsa. I pull. Ngiphinisela phakathi. Back inside. Njengamanje. Right Amen, now. Lento lenyanga Amen. Native doctor. eyayifuna ukuyenza kuwena. What to do to you? Makwenzeke kuyona njengamanje. Happen to him right now. Yashisa. Amen. Yashisa. Burning. Yashisa. Burning. Iyasha. Burning. Iyasha njengamanje. It is burning right now. Iyasha. Burning. Iyasha. Burning. Iyasha lenyanga. Burning. Native Iyasha lenyanga. burning now. Iyasha. He's burning. Iyasha. Amen. Burning. Ngiyangena. I enter. Ngiyangena. I enter. Owenze lokho ngicela What I did. abonakale ngombala. Let me be Nkosi kubusise. visible. Amen. Must be known and seen. God bless you. Amen maQhawe ninjani? Igama lami ngududuzile ngwakamnguni. Bekade ngizile la esontweni kuma 1 in 1 last week. Ubaba bengimcele ukuthi ngicela ukubuyela kwami. Akuzange kuthathe nezinsuku noma iviki. Uthe uma ngibuyele ekhaya sethe mntanami inkosi kubusise. Umyeni wami wangifonela wathi ucela ukuzongilanda. Ungilandileke ngolesibili ngahamba ngaya kwami. Mangifika kwami ekseni. Ngafika ngawo umuntu oklina endlini. Wayesehambe emsebenzini. Akuzange kushone nelanga kukhona omama bebehleli ngemumva ngoba ke la isihlala khona kuyi complex kunezindle eziningi. So labo mama bebekhuluma ukuthi hawu usekhona lo ntombazane mina yami ingane iyashada ishada naye umyeni wale ntombazane. Uzolotsholwa next month usisi mayechaza uma wakhe athi lo omunye umama pho lona animsusi ngani athi hayi umntanami uqedile ngaye usenze ngisho ukhamba uliphehla imini nobusuku ukuthi lona indoda imenyanye imbone njengomthakathi ingaphinde imbheke. Kuthe kusenjalo ngavula ifastela ngemumva ngifuna ukulalelisisa kahle inkulumo. Ngithe mangilalela wathi lo mama lona yena ezakhe izingane ziyashada inkomo ziyangena next month uyathathwa usisi lo uzoba umnakwethu. Ubaba kangichazelanga lutho ngalokho akasho ngolutho kimi uthi sizoqala impilo uzolungisa amaphutha kanti mina sengisetshenziwe naye ubaba wathatha yena unkosikazi lo wesibili athi uzomthatha ukuthi bayongisebenza ngibe yisithunzela ngihanjiswa notikoloshe ngendlela lo mama achaze ngayo ukuthi bathi sebeqedile ngami ngumfazi wedlozi ngani. Kutheni ngizoba umfazi wedlozi so umfazi wedlozi kumele athunjelwe idlozi sebekwenzile ke lokho kwaze kwaphuma ukuthi njengoba ngangithwasa ubaba wakhokhela zonke indleko zokuthwasa kwami uthe mayiseqedela ukuyikhokhela kushuthi waxhubana nogobena wami ukuthi kube khona izinto abazenzayo kumina ngizwe konke
okunye ngeke ngichaze kodwa ngasho ukuthi ngilozela la ekhaya ingisebenzela akuphelanga ngisho iviki ngizwe izinto ezinkulu ezingithusile ukuthi kuthiwa nendlu le engizothengelwa yona ngoba ubaba uconfessile kimi ukuthi uzongithengela indlu umyeni wami wathi usisi lona mina ngizohlala kuyo phansi komhlabathi angeke ngihlale kuleyo ndlu leyo ngoba mele angidilize ufuna ukuba yedwa ngizothi nje ngiyabonga kakhulu ngibonge kubantu abahlezi phezulu kababa ubaba umprofeti uXaba nabanikazi abamphethe umsebenzi wakhe omkhulu abawenzile isithunywa sala ekhaya ngiyasaba futhi ngiyasihlonipha ngifisa nje ukuthi singipha amandla ke ngiqhubeke ngiye phambili ngithola umsebenzi ngikwazi ukuyimela nalabo bathi bavale khona nginqobe zonke izimpi engibhekana naso singinqobele ngoba akusiyimi enginqobayo kodwa sona sinamandla ukuthi singinqobele ngoba ngiyasethemba ligama nguSibusiso ngisuka eFree State ngeke ngeda la ekhaya langa lokuqala baba wasithengisela indwangu ngayithenga indwangu ngabhilivela emkhulekweni ngaso sonke isikhathi bengikhuleke emini nasebusuku bangifikela bakithi gogo lotala make wamake wathi kimi mntwana nami ngunika konke lokhu lo bengikusebenzisa ngoba gogo wami akasekho emhlabeni wangikhulekisa ngakhuleka ngalelo langa anginika umkhonto neBhayibheli ngaqhubeka netifundiso takhe ngaze ngafika la ngikhona khona angizange ngaye emuntwini ngenza beprofeti ngiprofete ngesimoya ngoba bebaconnecta nami lilanga nelilanga so ngisheke ukuthi ngiyemandini ngiko lo bengithi mangiqale ngito ngitobonga encabeni ngaphambili ukuthi ngihambe ngiyemandini ngoba next month ngiyahamba ngiyemandini ngiyohlambululwa isithunywa sami ngikwadi kusebenza ngoba ngikhethiwe ukuthi ngitovula libandla ngikhulekele abantu baphile ngiloko lo bengitokubonga kuwe baba enqabeni ngiyabonga kakhulu ngalendwangu le wanginika yona wangivula amehlo baconnecta nami bakithi ngiyabonga enqabeni Sanibonani enqabeni igama lami ngusithembile kwaMagobane ngafika ngathi kuyi Thursday ngathola ifoni ukuthi umama uyagula ngabuya Friday ngeza kumprofeti kuma 1-on-1 mangifika umprofeti wakhulekela amanzi wathi ngifike ngimphuzise manje ngiyaxaka ukuthi ngimphuzise kanjani ngoba lo muntu bathi unqamula ama drip ebar athi umprofeti ikholwa ngahamba mangifika ngamfikelela ebar ngavuka ngamvusa waphuza amanzi kwaba kumuntu bekangasasazi sekahanjela na inqondo kwaba umuntu osakasengesazi igama lami kuthe last week Sunday ngivuke nginephupho mangiphupha ngizwa imoto iyaduma mangehla ngiya downstairs ngiyafika mangithi umuntu angimbona umeduze kwemoto mangithi phakathi umprofeti uthi shintsha sihambe sisambe ngigijime ngishintshe ngene endlini mangibuya ngiyambuza baba siya kuphi athi sahamba solanda umama esibhedlela uphumile kwathi ngabona yini umama wangifonela wangitshela ukuthi bamdischargeile umama uphilile ngiyabonga kakhulu engilesini kaMprofeti uXaba